ngithatha leli thuba ngicele ukuba ungiphe indlela ngikhulume ngomsebenzi kaJehova yena ayenzile thina siphila sikhona lapha emhlabeni. Ngelinye ilanga entabeni zaseNdiya kwakukhona umama owayenengane eyodwa eyimfana. Lo mama wathola le ngane eyodwa ubaba wayo esedlulile emhlabeni. Lo mama wayikhulisa ingane yakhe, ekhulisa kanzima engenabani. Wayikhulisa yaze yafinyelela eminyakeni emihlanu. Ilapho wafikela khona umcabanga ukuba kumele neyakhe ingane ifunde njengenezinye izingane zifunda. Kodwa kwakuyinkinga kakhulu ezweni lababehlala kuyona, izikole zazingekho eduze. Wawuthi uma uzoya esikoleni uhambe ibanga elide kakhulu. Kulona lelo banga lelo wawuhamba unqamule ihlathi elikhulu elisabekayo elinazo zonke izilwana ongazicabanga. Kepha lo mama wayehlezi enethemba, ehlezi esho ukuthi uJehova ngamalusi wakhe. Wabe lapho uthatha isinqumo ukuba njalo ekuseni uzoyithatha ingane ayihambise esikoleni, adlule kulona leli hlathi elisabekayo, aphinde ntambama ayilande. Nangempela lo mama ukwenza njengemicabango yakhe. Ekuseni kwazi yena, nantambama futhi kwazi yena, ekhapha usapho lakhe. Zahamba izinsuku lo mama enze lo msebenzi ngoba wayesezinikele kuwona. Kwathi ngelinye ilanga lo mama lona wabe useza igazi lakhe libuthakathaka. Wabe usayibiza indodana yakhe wathi, "Mntanami, angazi ukuba uzokhasha ngubani namhlanje. Igazi lami angilizwa kahle libuthakathaka." Yaphendula ingane yathi, Mama, ngizodlula ngobani kulela hlathi? Ngubani na ozongikhapha angidlulise kulezi zingane? Mama, nawe uyalazi lela hlathi ukuba liyesabeka kakhulu. Angeke ngikwazi ukuhamba ngedwa ngidlule kuzona lezi zilwane. Aphendula ngawo umama wathi, "Mntanami, uzothi uma ufika kulona lelo hlathi, uma uza ukusaba uzobe usimemaza ubhuti. Uzobe sekuthatha ubhuti akuhambise esikoleni aphinde akulande ntambama." Nangempela ingane yathi uma ifika ehlathini yabe sikhumbula iziyalele zikamama wayo. Yathi uma ingena ngaphakathi kulona ihlathi yabe usiza into ehoshazelayo. Yabe sithi, "Bhuti." Wabe usiyaqhamuka ubhuti, wayithatha ingane wayikhapha ntambama futhi kwazi yena elanda. Kwakuyisimanga ngalo bhuti. Wayethi uma sizofika esikoleni wayenyamalala. Ntambama futhi uma sihambise ekhaya wayephinda nyamalala. Zahamba insuku zaphambili, ingane ihamba ya esikoleni. Wathi ngelinye ilanga umama elihlalele wabe usayibiza ingane uthi, "Mntanami, sondelela lapha." Wabe usayibuza ingane uthi, "Mntanami, usukhulile manje,
uhamba wedwa esikoleni, ingabe udlule nobani kulela hlathi? Ingane yaphendula yathi, mama nguwena owathi uma ngifela hlathi angimamemeza. Mama ngenze njengokuba wangitshela. Umama wafikela ukukhala walila, wabe usethi, mntanami lelela lapha, wena unayo ubhuti futhi awunabo odadebeni. Ngesikhathi ngithola wena, baba wakho wayesedlule emhlabeni. Kepha lo bhuti lona engitshela ngaye, bangisho ubhuti wasezulwini, bangisho ubhuti wezimanga. Ngangifisa ukuba uNkulunkulu kaShembe ahlale nawe, ungabi ngowami kuphela, kepha nawe kube ngowakho. Ngangifisa ukuba lapho ubhekene nenkinga, uma umemeza aqhamuke akusize, uphinde nawe ngelinye ilanga uma ubhekene nobunzima ukwazi ukumbiza. Nami ngizocela ukuba uhambe umhlaba wonke ushumayele, utshele umhlaba wonke ukuba uNkulunkulu esimkhonzayo uyaphila, futhi uma umbiza uyasabela. Akakhethi ibala lamuntu, akabheki ukuba ungubani. Ngaso sonke isikhathi yena uyangenelela.